Iphi imali? Iphi imali wena? Iphi imali? Iphi imali? Iphi imali? Oh, kahle kahle inamba yakho. Hayi vele not like bengikushela bengidlala. Hayibo, ungazongijwayela kabi wena. Uyaphi? Uzama ukubaleka umuntu osesifikile. I need you to come and fetch me. 'Cause I'm in Molweni. Yeah, well, the person who was supposed to fetch me, they're not answering their phone, so I need you to come. My car's at home. Just grab the keys, come and fetch me. Hey, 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 nina. Hey, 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 hey. Hey, wena, hey, letha la wena, letha la. Letha la wena, letha. Hey, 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 fuck, fuck wena. Fuck wena. Hey, uyamuzwa Manje lapha wenza njani mfethu? Ufuna lesa fake money? Hey, ngumkhulu. Just go, okay baba. Hamba. Uqondile nje. Hale hamba mfethu. Hey, ngumkhulu. Hale hamba joina tha. Mkhulu, hayi, Fusa. Sibamba inkunzi engikutheni. Siyasebenza. Indaba manje wena. Yini sesibamba uma. Awunawo lo wallet mfethu. Ah, wallet kaqoqa. Kodwa ngibona ukuthi wena uhambe no wallet kaqoqa. Ngiyibonile leyo nto ukuthi wallet kaqoqa uhambe nawe wena. Hayi bo bafu. Uneshoda likhadi lalo yaqonqa. Yini le? Musani lokho anithi ngiyambona nje. Fuck. Sibambe iphoyisa ama gents.